Safike sayidonsa sahamba nayo bese buya ntambama itrailer yethu kwangazi ukuthi manje shuthi into efika yantshintshwa abantu bahamba-ke nokusesha bethola ukuthi mina yila ngamane ngaphinda ngangabuyela ekhaya ngathi mayisho ukuthi uyithenge ngemali engakanani nale mali mina ngidayise ngawo ngamanye yabothi ngimboleka. Sanibonani Mzansi, siyanibingelela futhi siyanamukela kuhlelo lwethu iSolva Zothi, iSolva zonke inibingelelwa ke uThembinkosi Mungu. Umfana ongenayo ibongelo ngibongela ongibongelayo ngithi danko. Ayike bakwethu sesiphinde sabuya ne-episode yethu entsha sha. Ngiyalwazi udaba ukuthi nani mangabe sifikile sifika nama-solutions bafethu ngoba nje sina siSolva Zothi sisolva kwasani singena kuzona zonke iy'ndaba ey'hlukene ney'nkinga ey'hlukene. Kwi-episode yanamhlanje-ke siphathele umfowethu ophila impilo ngizoyisho nje ngale ndlela ejwayeleke ngayo, impilo yobuphara, uyiphara udla idakamizwa okuyinto enkinga enkulu ezweni lase-South Africa nasemhlabeni wonke nje jikelele, kodwa kubuke ngathi into eyinkinga kakhulu la e-South Africa ngoba abafowethu iy'nsizwa ethenjiwe ukuthi izona ezomisa isizwe ngelinye ilanga zicwile edakamizweni. Abanye balahlekelwa izinto ezinhle ney'nkulu, kugqibela namathalente abo, izinto ezi-right ngabo empilweni ngenxa yedakamizwa. Isitori salo mfowethu kwanamhlanje sisithinte kakhulu, sabona nathi ukuthi ngeke asingenelele. Umfowethu usivimbela la endleleni wathi bafowethu ngiyeza ukuthi ninikeza abantu ithuba lokuthi batshele baxwayise iSouth Africa ngey'nkinga nangezinto ababhekana nazo. Saye simnikeze ithuba naye mfowethu ngoba naye uyathemba ukuthi mhlampe angasizakala ngokuthi avele la kuhlelo lwethu iSolva Zothi. Yingakho namhlanje sinilethela yena lo mfowethu ophila impilo yobuphara. Yena-ke ezonithatha anibeke ngodaba lwakhe ukuthi ungene kanjani kule mpilo nokuthi ube nani empilweni, ube umuntu onjani kuze kufike la kule sigaba akusona njengamanje. Sicela ukuthi nihambe nathi-ke, ningakhohlwa ukwenza into e-right, nishare lapho, nisubscribe, nilike ukuze nathi sikhuthale ukuthi siqhubeke sinilethele iy'nkinga zabantu ney'ndaba zabantu, sinilethele nama-solutions siyiSolva Zothi. Danko. Babukeli bethu siyabonga kakhulu-ke sesihleli naye-ke umfowethu la esisengaye namhlanje. Sicela ukuthi-ke nisahleli lapho sinikhumbuze nje ukuthi nisubscribe, nilike, nishare, nisikhuthaze nathi ukuthi siqhubele phambili sinilethele abantu abasidingayo. But socela nje ukuthi uzi-introduce kubantu, uchaze ukuthi ubani wakabani, usuka kuphi nendawo. Ayisho ukuthi igama nguSifiso wakwaNgcobo. Mfowethu uhlala kaMakhutha endaweni ethu isezini. Okay. Alright bafu. Ungasichazela ngempilo oyiphilayo ukuthi umuntu ophila impilo kanjani? Mfowethu ishuthi empilweni bafo mina bengumuntu okusipana bese right bengisebenza eTransnet as a baller making bafo. Yeah. Shuthi mfethu-ke ekuhambeni kwesikhathi nami nabangani-ke ngiyokuba nomngane. Shuthi kwanomfethu nawe ebanganini bami obesebenzisa i-drug. Qaleni kwami-ke le drug mfethu shuthi as umuntu mina ngitshethile kwayilo sizulu. Yeah. Yabo. Shuthi one day ngicele ukuthi nje angiphe u-2 yabo. Ngishaye lo 2 pool. Hey. Shuthi ekuzweni kwami lo 2 pool ekuhambeni kwesikhathi ngize lento e-right ngakusasa wayimina ngibuzayo kuyena umfowethu ngaleni ashayile ngothi staff esanjani mfethu aphinde anginikeze la shuthi la leyo yento ikona kuqala kwami-ke ngene i-drug lapho bafo. Lapho mfethu bengi-right empilweni, ngi-grand, ngihamba ngemoto yami mfethu. Yabo nje mfethu yoba ngisho bengisipana ngisharp. Yabo lento. Kuwumuntu waziwayo nje nasendaweni cha mfethu sipana grand yabo lento. Nangamathekeni yazeka njengomfana mfethu. Bese kuwele ingane. Sharp mfethu hayi kancane kubona. Siyazi-ke emhlabeni ithi impilo ihamba nemali, imali uhamba ngani. But ngaphambi kokuthi ufike ekuthenini
usuba right empilweni. Akungilandisi nje i-background yakho ukuthi ukhule kanjani ekhaya kanjani, isimo besinjani ekhaya. Yabo edladleni bese ukuthi ngibengumuntu bengikhula nomzali oyedwa mfethu. Okuwumuntu futhi naye ongekho right phantayo la esilungwini komanzi imtoti kanjalo. Kodwa nje njengomama usikhulisile mfethu ngazama nami impela nje ngafika ekutheni ngiqede isikole. Ngize ngiyenze nami netifiketi lesi Paula Making ngithibize ngitholeke umsebenzi. Yona impela ngeke ngisho ukuthi ekhaya sabantu abaright kodwa nje ngoba abantu impela yenzeka. Yeah. Ngenkathi usu right wena ube right umzali sakhona emhlabeni. Bafo before ngene kule drugs be right bengimenzela konke. Yeah. Until ngingenela sengicabangela mina ngedwa isikhathi. So ngisitshela ke sewunemali ke sewunemali impilo obuyiphilayo ngenkathi usebenza kahle angithi usebenza Transnet. Sure bro. Ngeke ngithi uyabanjwa imali eTransnet mfethu angazi isebenza khona kodwa ngeke ngizwe ukuthi kubanjwa imali yangempela mfethu. Ngenkathi ke ubamba imali yangempela ke impilo obuyiphila ke ubusahlala ekhaya noma My brother yabo lapho bengiphila impilo yangempela mfethu ngihamba mama lapho ngoba bengiphila impilo yokuhamba ema-club ngidlala emathekwini amahhotela ngoba phela bengiyibamba imali mfethu ngifuna ukukusho manga bengiyibamba imali ngiyaziwa ngisho eklabheni mengifika la itafula liyangcono sharp. Sure. Angithi yabo bekuhlaza itafula mfethu yabo si-grand namajidami maybe ngithi amajidami. Yeah. Kanti abangani bamanga yabo lento bengi-right nje ngicabanga ngisho ey'ngane bengibamba sharp zizela ngani imali bikhona. Yeah. Yabo lento grand sharp nje bengi-grand ngeke ngisho ngiqamba amanga bafuna. Ngisipana nje right ngihamba iy'ndawo ey'thwempu mfethu ngiqamba amanga ngithi ngishaya nogodini top. Yeah. Bese wakho umuzi wakho. Bafo ngeke ngithi ngawakha ngawenza lo 2 room for edladleni ngase ngi-extenda ke kumuntu wakithi ekhaya. Yeah. Ngawenza into engcono yabo. U2 room lo owawakha uphi? Bafo ngawo ama-drugs wahamba kwaze wafika ekutheni kwayiwona-ke manje ngaqala kwayiwona manje gcina manje sengudayisela umuntu. Eish. Ngayo futhi le nto le ngoba mali le ngidayisela for yona le nto le. Yeah, manje mfethu umsebenzi uyeka kanjani umsebenzi okholela kahle nje ngoba phela hey mhlawumbe umunye umuntu uzothi okay wawubhema fine kodwa still imali boyisebenza ibe iningi umsebenzi wawuyeka kanjani? Bafo yazi ipanini phela right kanjalo njengoba bengi-drugs kanjalo kuhamba uma lento ekutestwa-ke kanjalo ngigcina ngithola amawoningi yasho ukuthi manje ngi-hooked up kuleta futhi ngamane ngisuke ngiyeke kanjalo kwaze kwafika ekutheni ngiphelelwe isibani. Eish bazama ukutholela i-therapy noma bakuyise e-rehab kanje wakwa-rehab. I-rehab bafo bangibhalisela kwakufaka ukuthi mina ngiyakhomba ukuthi nami vele iyengekho iplan yami ngaleso sikhathi ngoba ngisalithanda le-drugs. Yeah. Abo ngabona ukuthi mengiphuma vese sinabangani sesikhohlisa ensanga ngizothola imali yabo ngamane ngikhetha kona ukuthi ngibe out ukuze ngizothola imali esini. Eish so wazithola ke imali zakho usuzitholile imali zakho wathenga nje empilweni into right ino owayenza nje right empilweni. Bafo ngasho ukuthi ngingathengela futhi ngithengela wona abantu ngoba ngaphinde ngithenga enye imoto entswempu emalini lapho ngibona nje ngishaya amabhadu-ke yabona nje ngiphila impilo etop mfethu yabo lento. Eish izinto ey'kuhamba futhi ekugcine ngaphinde kwayimina ngiyidayisa lezi zinto. Eish imoto yakho wayidayisa wena? Yebo. Mhlawumbe wayidayisa malini nje? Yabona nje emalini ngoba eyokuqala nje leso samba khona ukuthi uthole umuntu nawo owayevele sho ukuthi sengqondweni zokungixoxa. Emotweni angiyitheke ngemeya kumali yo-200 plus kodwa ngagcina ngithole mhlawumbe mboma 15,000. Yeah. Kodwa yayisaphila isa-right. And sharp ifake iremu leather seat system awonje brand sharp. Bhuti wami ungasitshela ke manje ngempilo oyiphilayo njengamanje ukuthi uphila impilo kanjani njengamanje nje uchazela abantu ukuthi uphila impilo kanjani manje? Manje bafo akusafani nje ngisekuqaleni. Manje impilo inzima bafo.
Hawu ngisho indawo yokuhlala manje angisenandawo sesihlala nje shuthi nabanye abafuthi sisebenzisana nama-drugs emathoyilethi omphakathi. Nasengadala sekuyiwona-ke sekuyindawo esilala kuyona. Bese yabo nje impilo ayike safani Yeah. nasekuqaleni. So uphanta kanjani ukuze mhlampe uthole imali ubheme? Bafuna uphanta wami ngiphanta endaweni lethu esisiphingo, ngiphanta indawo yokuthi siwashe imoto. Yabo lona siphathise nabantu into enjalo. Kodwa imali uyayenza nje, imali ethanda ukuthi kuphileka ngayo. Ya yona kwasakuthola uyayithola impela leyo mali ukuthi Kodwa manje ingena still la ingena imali ethambiseni. ethini. Okay, hayi ngiyakuthola baba. So njengoba mfowethu uphila lempilo oyiphilayo njengamanje, akazi yini uzithole sowulingeka mhlambe usubamba inkunzi mhlambe nawe uyabo uthola ukuthi ufuna lento oyifunayo mhlambe akuhlanganiseki ngolunye usuku ngoba akuhlanganiseki so udinga imali ephuthumayo ubone umuntu olahlile akaze kwenzeke. Bafo shuthi impilo njalo angikaze ngiphile into enza kanjalo ngani ngesimo nami ngiyafundiswa ngayo ekhaya. Ngazi umuntu wephantela empilweni hayi ukuthi ngakhala umuntu bese. Eish. Ngokuphila ngokufundiswa kuyaphela ngiyebo esihlala nabo abangabaphilayo kuba sivuka sihlukane ngokuphanda sihlangana basiswelana kanjalo. Aphanda indlela yakhe kanjalo. Yeah. Manje akaze wenze ukuthi uhamba namajiti akho ke lawo ke abambe inkonzo uhamba nawo lawa kuphila nawo manje. Bafo sometimes uthi sikhona nje la kokwenza khona ukuthi siyahambisana ngani ngoba ngihamba mhlawumbe ngesiphingo kanjalo. Then bona bayala maqhamuka ngento le into asebeyibonile basuka benze lokho manje wena uyangathi wena uhlangene lapho. Akaze kufike Mfowethu. Hayi ngiyakuzwa. Awuthi usinabela nje kancane bhuti impilo yakho nje ngekathi usaspana nje usaright usamnandi nje ukuthi bekwenzakalani besikhipha nje. Bafo njengoba ngeke ngasho bafo ukuthi yabona ngoba bengispana grant. Bengiphatha imali futhi yangampela mfethu. Yabona ngisho mfethu emahotela. Yeah. Indoda besatha lezi isikhokhela lezi zinto etop futhi ngampela sikhipha imali saziwa futhi ngisho abasebenzi bazi cha imeqondane nami uthola i-tip yangampela elayithile yabona lonto. Yeah. Yabona nje mfethu ngisho siyodla ama-bro mina engizokwenza konke yabona lonto abafethu nabo thiwa ba-grants imali yakho umjida kube mina yabo nje yazi maphatha imali bafo imali sinjani. Yabo lento still amathiphu alayithile kumathekeni. Amathekeni esiwaphathayo ilawa i-high standard ngampela. Yabo wazi ukuthi ayicala ahlukana nemali ngampela mfethu. Kwazi sho ithathe from eThekwini yabo lonto sibhukhe for the whole night. Keep imali mfethu yabo imali yangampela for nje ukuthi soba nayo ubusuku bonke kanjalo. Sure. Yabo. Buthilana nama-Slay Queen lawa top mfowethu. Lawa top futhi lawa ngampela mfethu lawa imali ngoba yonke into imali sikhipha imali zangampela uzothola into right. Mhlambe bekube imali nje okuyintombazana okwayibhukha nje ubusuku bonke wakhipha imali nje kwi-Slay Queen. Yabona nje roughly bekuba u5 blocks for rebooking. Ngabali konke kusaspend ukwenza nani kusicelile. Ihole night eyodwa. Yeah, for nje wazi ukuthi okay 8 to 8 then wela back kanjani. Mfethu. Hayi ngizwa kahle bafu mfethu. So manje ke mfowethu ke impilo oyiphilayo uyayithanda yini lempilo yakho nje lento eyiyona njengamanje uyayithanda wena? Bafo angithandi yabo kuba futhi kuba ngazi kuqaleni ngangengene kuyona impilo inzima bro. Ayikho impilo enzima njengothi insuku zonke wena uvuke wena uyathanda noma uthanda kumele uvuke kuyanetha kunjani uhambe uyophanda. Yabo lonto phantelani the same shit. Eish. Ayikho impilo lapho ngathi impilo emnandi yabo. Kube kuyenza ngabe ngihlethisa impilo back ngibuyele esimeni sami manje akulula kanjalo. Namari help abiza yabo nje izinto kodwa ke I think one day yonke into yoba right.
Mfowethu, yathemba kanjalo nathi siyafisa futhi mfowethu ukuthi kube right nawe ubuyele esimweni sakho. So uma ungathola i-chance ukubuyela ekhaya, ungabuyela ekhaya. Kuthiwa buyela ekhaya. Exactly. Ungabuyela ekhaya. Sure. Ushiya ama-drugs. Yes, my brother. Kodwa on one condition, my brother, ngoba manje angeke ngibuyele ekhaya ngiyokwenza wrong. Ngoba ngithi ngibuyela angathi ngaqala ngihambe ngiyolungisa impilo yami first. Yeah. But Before ubuyele ekhaya. Ngoba manje kuyokona phela phela. Uzogcina udayisa into zasekhaya. That's right. Njengoba wayenza udayisa into zakho. Yeah, my brother. Mfethu. So manje ke njengoba usubona ke manje ukuthi waba nemali, waba mnandi empilweni, ukuthi uma uyicabanga leyo nto kuwena kufikeni uyasola noma kuba njani nje uma ucabanga le mali engaka le opportunity oke waba nayo empilweni nje entswempu kanje. Hey nathi kufika inyembezi oba manje bese ngibothi ngidlalile ngithumba. Akho nto ngawaste futhi imali enkulu for fakhona. Hawo ngoba abantu ngangithenga kubona nani ubuka manje ba rich ba right. Kodwa mina I'm fucked up. So amashiti akho lawa ke akufaka ema-drugs apho. Phethu amanye nawo njenganje lo wangifaka nje ngempela naye usekuThekwini ngihlala eThekwini abosahlukana kanjalo laba abangangenanga nabo baphele impilo yabo ukuthi nje sahlukana ngempilo manje senze into eyodwa yabo phethu. So ungathini nje kumntwana omncane ose high school mhlambe ngempilo yakhe ngeexperience yakhe empilweni ungamxwayisa uthini nje mhla ose high school njengamanje? Phethe engakusho nje kuba manje kwi-South Africa yonke nje ey'nganeni zala ukuthi ama-drugs ayingozi. I-solution ukuthi ungayiqali into nje manje ngoba manje ungeke ubone ububi bayo okwamanje. Uzothi la usu-hooked up kuyona-ke la futhi sekunzima ubuyela khona emuva kuwuma usuyibona manje ungalibona linto e-right njengani mhlawumbe ubona ukuthi une-stress once ungayishayela leyo gama lento uzobona u-free ngathi yonke inkinga iphelile. Yabo kanti ngoba naku use-high ngaleso sikhathi yonke inkinga isekhona njengasekuqala. I-solution nje right ukuthi stay away from drugs. Ungaqali nje uqala. Bafo ngizwa kahle futhi ngizwa kahle. I-standard sempilo nje kuwena ke wena ukuzinaka wena nje ingathi usanento zakho mhlambe ugqoka nje into kanjalo. Hayi my brother phela lapho mfethu bengishaya ukotina ngempela bafo ngoba mfethu bengayishaya nje izinto lezi echeap zingenamagama bafo. Ngikhuluma ngawo Bablos yabo nje izinto mfethu ikipa zama 2.6 yabo nje phela into esharp my brother. Yabo le nto Bablos Vertigo Lemon and Salt yabo nje amadawa ke amakhansarela ngoba ngithanda noformal kakhulu yabo lonto khansarela ngishaya abo Ferradina yabo nje into eyitop my brother abo impilo inzima manje ngisikhathini samanje sengihlanganisa nesakudala kuba nzima manje sekukuthi manje ngiphiwe entweni ekubeni bengikwazi ukuyingenela esitolo yabo uniwe ngisho umuntu into obonathi phambilini ubengeke lo muntu ngathini mfethu akwazi kapha ngangibulela entweni uyena bengacela kodwa manje ngesimo senje mfethu. So le mpahla zakho wazidayisa showcase my brother. So bafo ngikathi uzuhamba nje ekhaya kwenzakalani wahamba ku right ekhaya noma khona iskandalo washaya wahamba kunjani ekhaya? My brother yabona ngenza into flop futhi ngempela nami engisolayo kuyona and naye ngiyafisa ukuthi ngixolela ke la ikhona my brother. Ngani ngoba manje ubene trailer beyibeka edladleni besebenza ngayo sithi kwanomuntu oyifunayo yabo. Lo ngithi akuyona yami kwaze wafika usuku lana mangiswakhe ngenanzo khona ngamane ngayicabanga indaba yakhe sahlangana naye lo malume ukuthi cha akeze nemoto shothi nami ngabona usuku right ukuthi aphume
safike sayidonsa sahamba nayo. Ngikufika-ke sebuya ntambama i-trailer yekho kwangazi ukuthi manje shuthi into efika yantshintshwa abantu. Bahamba-ke nokusesha bethole ukuthi mina ila ngamane ngaphinda ngingabuyela ekhaya ngoba ngibalekela leso simo. Ibiza le trailer. Thwempu my brother abakhulunywa ngathi mayisho ukuthi uyithenge ngemali engakanani. Nale mali mina ngidayise ngawo ngamanye abothi ngimboleka. Eish. My brother, uma ngaqhamuka umuntu ongathi la uqhamuka nosizo ukuthi ufuna ukusiza, mhlambe wena uluphi usizo oludingayo, into nje oyidingayo wena nje empilweni yakho njengamanje ukuthi umuntu ofuna ukusiza ngakusiza ngayo. Mfethu yabona nje usizo edinga kakhulu ukuthi mfethu umuntu ongakwazi ukuthi mhlawumbe mfethu angitholele angise e-rehab then angitholele ne-treatment. Yayo le Shandisi. But yona sizo nje lokuqala ngoba konke ngeza emva kwalokho. Mfethu nje ngiyabheka ngidinga ngiyakuzwa. So ukusebenza-ke like ukuba amanye amatoho noma nje into okuyicabange leyo into eyenzakalayo noma mhlawumbe uthi usasebenza uphazamiswe lento futhi. Ngaje ukusebenza besho for manje oba ngisekanje ngithanda ukuthi ngathola itoho lokuthi ngisebenze manje ngithola imali ngoba ngisho le nyanga le story ngoba manje kumele mengiqede phela ngibheke fanele before ngimsebenze kumele ngibheke ngigcina lapho umsebenzi ngithi that's why ngithi first thing ukuthi ngiqale ngiye-rehab ngibe clean ngibe right then ngiqhubeke. Hey bawethu akube niyazizwela-ke njengoba nje sikhuluma naye mfowethu la uyasichazela ukuthi impilo ike yabamnandi ike yabanjani ike yabatop ngempela njengamanje kulesimo akusona uthi uyafisa ukuthi engathi angashaya urewind ayibuyisele emuva back. Siyacela ukuthi lapha emakhaya ababukeli bethu uma ngakhona ongafisa ukuthi amsize umfowethu njengoba esho ukuthi usizo alifisayo usizo lokuthola i-rehab, sicela ukuthi emakhona nje ongamsiza asithinte kuma contact details wethu. Sicela ukuthi niqhubeke nenze into right futhi lapho ni-subscribe, ni-share, ni-comment, ni-like ukuze nathi sikhuthale ukuthi sikwazi ukuqhubeka futhi sinilethele abantu abadinga usizo lwethu. Hayi bakwethu siyabonga ukuthi nihambe nathi-ke nizwele bakwethu ukuthi kunzima kanjani. Kunzima umuntu bekade ephila impilo enhle efiswa wona wonke umuntu enomsebenzi omuhle ephila kahle ekade isebenzele kanzima yonke leyo nto wagcina esengena edakamazweni ngalendlela angene ngayo bakwethu. Lento ke eyenziwe lo mfowethu noma eyenzekile into esingayikhuthazi neze siyisolva zothi. Siyacela nje ukuthi abantu baqikelele uhlobo labangani ophila nalo futhi uqikelele nezinto abantu abakwenzisa zona, ungagcine nawe usulahlekelwa izinto zakho ezinhle ozithole kanzima. Ubheke nje umfowethu ubesenanemoto enomuzi kahle kodwa kwagcina sekumlahlekela konke lokho ngenxa nje yokuthi esengene shi edakamizweni. So ke bakwethu siyacela ukuthi ke niqhubeke nihambe nathi njengoba silokhu nje sikhona sinilethela izitori ehlukene njengesolva zothi. Nisilandele nje niphinde ni-share lapho nenze into right, ni-subscribe. Danko, siyabonga.